Hallelujah. Siyabonga bangcwele. Ngithanda sibheke ukwethembeka kwasimakade. Mark number 5. Siqala ku-25. Mark 5:25. 25, 26, 27, 28. Verse 25. Owesifazane wayenomopho iminyaka eyi12 ehluphekile ngokuningi ezinyangeni eziningi echithile konke enakho engasizakalanga lutho. Yeah. Kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Awuphinde leli verse. Owesifazane wayenomopho iminyaka eyi12. Iminyaka emingaki? 12. Ezame yonke imizamo. Amen. Kwalokhu kuqhubekile. Kwaze kwaphela imali. Kwaze kwaphela umthandazo. Kwaze kwaphela ithembana. Uyazi ngifuna sikhulumele indaba ezu3 nje sifana. Hallelujah. Ngoba lo wesifazane akaphelanga lapha kuMarko. Ukhona namhla. Uyabona yonke lento obhekene nayo ungakhohlwa lo wesifazane. Ukuthi yena kubona iminyaka yakhe ayibala. Funda phinda leli verse. Owesifazane wayenomopho iminyaka eyi12 ehluphekile ngokuningi. Yeah. Ezinyangeni eziningi echithile konke enakho engasizakalanga lutho. Kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Esezwile ngoJesu weze esicukwini ngasemva. Ufuna uphinde sezwe ngoba Ezwe ngoJesu. usho ukuthi enhluphekweni eningi. Umele ukuthi indlebe yakhe ibe sharp. Hallelujah. Ekuzweni ngoJesu. Funda. Esezwile ngoJesu weza esicukwini ngasemva wathi ingubo yakhe ngoba wathi uma ngingathinta nje izingubo zakhe ngizakusindiswa. Uma ngenze njani? Ini Izingubo zakhe ngizoba njani mina? ngizakusindiswa. Esezwile. Ayimana. Engakabonani naye. Ezwa. Esezwe ngobani? Ezwa naye. Wanquma kuye. Ayi. Uthi mangingathinta Hallelujah. lenhlupheko yami ngaphela. Hallelujah. Funda. Banqamuke masinyane umthombo wegazi lakhe wezwe emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe. Thandaza sibonge lizwi. Siyabonga baba wethu ongcwele emini yasekuseni. uNkulunkulu wethu onamandla onke sihlezi siyibandla lakho sithe wathalala. uNkulunkulu wami ongcwele silindele ukukhuluma kwakho njengamachwane enyoni sikhamisile. uNkulunkulu wami ongcwele ukuthele lokho okudingwa imizimba yethu. uNkulunkulu wami ongcwele baba egameni lika Jesu ekuseni sithi nurture us ngezwi lakho baba, silungise ngezwi lakho, sondle ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele sisoke ngezwi lakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Selifundiwe mongcwele alibuyeli ke emuva. uNkulunkulu ongcwele umsebenzi lingakawenzi egameni lika Jesu njengamazulu ewunethisa umhlaba. uNkulunkulu wethu ongcwele kanjalo izwi lakho linethisa inhliziyo zethu ngegama lika Jesu namhlanje kuseni. Siyabonga udumo lukufanele ke uNkulunkulu wami ongcwele. Khuluma ngogcotshwe wakho ngegama lika Jesu. Khuluma uyisitsha nje yena, thela wena kuye uNkulunkulu ongcwele ukuze thina siphile egameni lika Jesu. We thank you Lord, samukela ngokubonga konke osihlelele khona ukudla kwanamhlanje egameni lika Jesu. Siletha amaplate wonke
uNkulunkulu ongcwele izinhliziyo zethu sithi phaka moya ongcwele, phaka uNkulunkulu onamandla onke, ubona isidingo, ubona indawo ezomileyo zenhliziyo yethu, gcwalisa ke Baba, zimatise ngegama lika Jesu waseNazaretha ukuze udumo lwele kuwena, in Jesus mighty name, amen. Ngiyathanda sikhuluma kafishane la. Sibona lo sisi ongene enkathazweni engajwayelekile, unomopho, iyamhlupha lento enhlizweni. Wakhona odokotela njengokusho kwezulu lenkosi ukuthi nenyanga zaza nabathandazeli bazama nabaprofeti bazama, kwazama ibhedlele zahluleka, washo ukuthi ukufa kuyaqhubeka, wazama waze waphelelwa yikho konke nehlobo kade zimsiza, kwaphela imali kwasala inhlupheko. Kuyezwakala ngoba kunesikhathi lapha khona obhekana nesimo uze kuphela abakuhlekisayo, kuphela nakade beseduze kwakho, isali inhlupheko ilokhu imile, ukhomba bathakatha uzubayeke, ukhomba bakuzonda uzubayeke, ukhombe lokhu hlobo uthemba abantu abathi uqhamuka ngapha nangapha, uzame yonke imizamo kungenzeki lutho, uzokhuluma amazwi amabi uthi mina ngangidalela ukufa, awuzenzi usenhluphekweni, mina vela kukho kuhlokuza kimi ngoba ngilento engiyiyo ngizame konke, my Jesus, akwenzekanga. Ngicela umpilo uverse 25 ngoba ukhona bangakeza ukuthi lento nayo ngizweni kahle, lento enjani ayiqali ngawo, ukhona bangaphambili abathola okukhulu okumbi kunawo. Funda kahle 25 no26. owesifazane owayenomopho iminyaka 12, ini owesifazane engakanani iminyaka 12, kanti unyaka into yokudlala yini, unyaka njodwa uphethwe yiso, ungayimela leyo ndaba, ungathi iso likuphethe usuku olulodwa, ugcina usumncane ngathi awusamuhle, kanti wenziwa ubuhlungu. Lo sisi ke 12 years ephethwe yisifo esisodwa, ngoba kunento ekubelesela ibenye nje, uyizame kade into enjani, ayifunela ukuthi ifuna nje ukuthi wazane noJesu, manje-ke nabonana, ngoba la ikubonaneni kwakho naye kufanele ube nomehluko ukuthi mangeke ngambona into engiyifuna ukuthi ngimthinte. Niyangizwa bancane, ukumbona ungamthinta kukusiza, kufanele umbone uphinde wenze njalo, uthi umthintile uphinde ubese uyakholwa ukuthi ngibathintile abantu kodwa bangithintele lo. Shout hallelujah. Ngoba ufuna umthinte. Oh hallelujah. Yes. Mfundo 25 no 26. Owesifazane owayenomopho iminyaka 12, ehluphekile ngokuningi. Lalela ngani enjani lo mama? Ehluphekile ngokungakanani? ngokuningi. Uyabona usizi luningi la. Luningi usizo lungabalwanga. Ungabhekisa umopho kuphela. Kuningi okusinamathele lo mama. Kuningi okunye ongathi makufika kuwe ufe. Kodwa lo mama wakufanele ukuthi nje angazi kwekwenzeka nini. Bakhona abazalwane wathi angazi kwekwenzeka.
uhluphekile ngokuningi. Ngoba singakhuluma nje umama yedwa nje unento eyiningi. Ngisho umama kunjani? Uhleli nje la unento eyiningi. Angeke akutshele ukuthi unani eyedwa. Umama uthwele yonke into. Ufika athwala abakubo wazalana nabo. Athwala odadewabo. Athwala ingane zodadewabo. Athwala ingane zabafobo bendoda. Athwala ingane angayizala izalweni endoda. Yonke lento ke manje. Kuyezwakala. Aphinda athwale ezakhe. Ayizale kulo. Aphinda athwala umama ezakhe. Aphinda athwala ubaba ezakhe. Uthi futhi sekwenzeke konke kusale naye yedwa. Mawuphuma ilanga nje kufanele abe nenqondo esabalele. Ingane zikabhuti ingabe ziyodlala. Ucabanga lo mama. Ezikasisi sibanibani zizoba njani? Kucabanga bani? Bayezwa abazalwane. Zonke lezi zinto mayifika kuye umthandazo uyaphela. Ngizweni umthandazo unjani? Uyaphela ngoba lezi zinto yiningi. Umkhuleka ufuna uthwalele lithende. Ufuna uthwale usimakade yena. Lo mama kuningi wayibhekene nakho. Wathi njengoba kukuningi wazama bamisa le bakhomba le bakhomba ngapha babuya bathi khona udokotela obuye eShayina mawufike kuye hayi ufike umnika inqwaba amaphilisi angaka wamjova wamphuzisa amadrip washo ukuthi kuhlanga yikuwe nomoya. Bathi khona udokotela obuye eAfrika uyokunika izinsiza ezimnyama waza ungacabanga ukuthi njengoba ezama nje akakhiphi imali. Yonke into ifuna ini? Abona usuhluphekile ayikho into yamahhala. Omunye umngane wakho ngazothi udlala ngawo asambe babudlovu khona umuntu ongakusiza lapha ngizobona ukuthi ngenze njani. Mayifika lapha akasangeni ukungena wena. Alo muntu ngifuna 2000. Sefanele uyibophezele. Lo kade kulethe lapha akasayingeni. Ngiyangizwa. Suzoula lo 2000 kanti lo omunye ufuna 1.5 awukakakuqedi. Ukhona omunye ofuna 900 awukakakuqedi. Baze bafike ko-30 ugcina usuna 200,000 ngesifo esisodwa. Akusindi nje ndawo. Ungayibali kadokotela ngoba ufika ukhokhe cash. Akakweleta udokotela. Ufika ukhokhe isala kanjani. Ubuyele emuva ungenalutho. Nilalele. Lo mama wayizamile. Wazama yahamba iminyaka. Wazama iminyaka yahamba. Wazama iminyaka yahamba. Uyabona ngiyacabanga eno 6 years. Wase kufika lapho ukuthi kusho ukuthi le nto ngiyofakisha. Nkosi yami. Niyamizwa? 6 years ehlupheka. Wathi ngcono ngife nje. Elabo 89 years ngiyabheka ngisho ukuthi kubhaliwe. Kodwa ngibheka ukuthi kwase kuseduze ukuthi akayibulali. Athi ngcono kufa kunophila nale. Lenta inika ithuba ubusuku nemini yefana. Bayezwa abazalwane. Uyabona abayinqondo ukuthi nabayibulala uma ungenathemba. Ungabasoli kakhulu. Kunesikhathi somuntu uma engenaNkulunkulu obona ukuthi ngcono ngife. Ngoba impilo ayithemba impilo. Balalela abazalwane. Ngcono ngenze njani? Ngoba manje ngiyiboni into engiphilelayo. Iminyaka engaka ubhekene
Wethiwa 10 years. Hayi ngoba wayengathandazi. Wayizwile ethandaza. Nesonto wayenalo. Bakhuluma yonke into abayithanda esontweni. Nabo babengenakho ukukholwa kuye. Ngoba lento ifuna ukukholwa kwabo. Wathiwa 11 years. Waphika uthi vele ngiyahamba. Akusena ndaba ukuthi ngafa noma yini. Lento siyaba kini. Nikhona. Siyaba kubani? Waqala 12 years. Wahamba 12 years. Ngiyawubuka usuphakathi nendawo. Naku siyophela. Hayi. Wayophela goloko. Insizakala yikho. Angazi ubani owaqhamuka nekuthi kukhona umuntu okuthiwa uJesu. Niyangizwa mako. Khona ubani okuthiwa ubani. Futhi ke ukusho kwalomuntu akakushongo ngoba eqala lo mama ukuthezwe ngalomuntu. Wayeke wezwa. Washo ukuthi indlela yokuthi abonane noJesu ayikho. Niyangizwa. Kwakulokhu kumhlupha ukuthi ngiyafisa ukubonana nalomuntu okuthiwa uJesu. Wezwa ngoJesu. Hallelujah. Mayezwa ngoJesu wacabanga lo mama. Uthi kodwa Nkosi ngizokwenza njani? Ngoba lo muntu ngiyafisa ukumbona. Jesus. Uyabona nje ubefisa ukumbona nje. Number 1. Akekho sure ukuthi uyombona kanjani. Number 2, akasazi kahle noma uzomsiza. Ngendlela ahlupheke. Ngifuna ubabe lokhu ke sesiya ngasemaphethelweni. Ungakhohlwa imthandazo ka 12 years. Uwotho wamsiza. Angwazi ukuthi wawuphunyaka. Kodwa umthandazo njani? Wokuthi uNkulunkulu umthandaze ungacaba ukuthi uyophendula namhlanje. Loyo wakuthandaza ngelinye ini wezwa isewugcina. Bayezwa abazalwane. Lo mthandazo wodwa wenza uJesu ahambe ngendlela angayijwayele. Hamba nami. Uzoma ngendlela njani? Hayi ngoba yokhipha amadimoni ngoba kufanele. Isizathu lo mama wayesehlupheke. Ehluphekene ngokuningi. Likhona ibanga. Jesu wathatha indlela njengajwayelekile yokudla ngasolwane. Wahamba nabo abafundi bakhe. Mabehamba. Baphumela la ethafeni nje lapha nantu ulwandle ngaphesheya. Baphuma labazonqamula bathi Memfi indoda. Aningizwa indoda ezenja. Uthi Memfi lomfo ugcwele umlotha nenhlabathi. Uthi mina ngitabani wena Jesu ufunani? Yini uyifuna? Angukweleke Jesu suka la uzomphazamisa. Wezwa uJesu. Waphendula uphila. Wathi kodwa Jesu bengutshelile. Uthi le ndlela phansi. Kunomuntu uhlupho la. Ulimaza abantu na uyayilimaza. Wayesethi uJesu mangaphendula uphila. Le ndlela yami ngelibuka. Wona ngimiyeke ukhuluma. Akangazi ukuthi ngubani. Mina ngoJehova yena umuntu. Hayi masebeqondana nale ndoda. Yamusho
Nkosi yami. Yamusho wezu uJesu. Yebo. Yahleki yahlala phansi ngesimo. Ihlekiswa nje isimakade uqobolwana. Hayi. Yes. Uma besondelana wathi wena ubani wena? Wathi noLigion sibaningi. Nibaningi. Kade lendodini masi. Wathi umsebenzi wenu nibaningi. Basheshe bakhuluma la. Sicela ungasikhiphi ungasisusi la. Awusibonile indawo. Akakasho. Sibonile indawo la ungasibeka. Waqala uJesu wathi ngeke nihlale ehlahleni. Nazi ingulube ziyadla. Phumani lapha niye lapha. Abantu lapha phumani. Baphuma bonke. Baya ngaphesheya ingulubeni. Uma ingulube sezizwa ukuthi kukhona okungenile zagijima. Zahlanya ingulube zahlanyela phakathi olwandle. Zagulukudela emanzini aziwezwanga. Kanti khona vele abahlala emanzini. Abahamba sebangena empilweni yabo. Basekhona bazalwane. Zayiphonsa zonke. Olwandle nabahlala olwandle. Ungezwa ngabantu wena bezokhuluma indaba ukuthi ungawudla upoloni. Idla upoloni, upoloni awunalutho. Hamba uyothenga inyama yehabhu idle. Ngiyangizwa. Alikho idimoni elisengulubeni. Langene engulubeni. Lezo ngulube ayiphonso. Laba basasale nendaba ukuthi ingulube ayidliwa. Baphuza umqombo. Bayangizwa baba. Usimakade akashibhanga. Ukuthi izulu lakhe lingavalwa ingulube. Ingulube yadalwa nguye. Bayangizwa bangcwele. Yikho kunevesi elithi konke okusesilaheni kudleki. Alibuzi lutho ukuthi kunani. Lithi nawe ungabuzi into nje oyifica isikiwe esilaheni ifake eswini. Bayezwa abazalwane. Manje ungakhohliswa ke ngabantu abathunywe uyisu uSathane. uSathane unemithetho eminingi azoyishayela abakholwayo ukuthi nikwenzeni lokhu kuze ningayo ezulwini. Imithetho yakhe bayezwa abazalwane. Utheve phela wenza. Ningayidli ingulube. Ihlangana ngaphi ingulube? Ngiyabuza. Uhlala ungayidli ingulube? Yini sizalo? Akukho esivinjeni ukuthi sikudle. Amen. Uyabona nje mawukuthola amashayina adla ikati, adla iselesele. Amen. Bathi into yokudliwa. Miyamizwa. Ziningi izizwe ezidla lezi. Nalabo baziyo nabayazidla. Izulu alihlangani nento oyidlayo. Yebo. Kunjalo. Niyamizwa. Umufika udliwe yikho lithi neBhayibheli. Umufika udliwa nje ungabuzi. Thatha umese ufake eswini. Ya ungalokubuza ukuthi manje inkomo ihlatshelweni bekuzokhulunywa abaphansi na. Asinandaba nokubuza sifake into kuphi. Ngilalela. Ngoba vele lento ehlatshelwe kayikho. Lethi semqondweni ukuthi uhlaba into ngoba uyihlabela izithombe. Akho sithombe sidlayo. Wena nje obusepasini uyadla. Angithudla ukudla amathizu wethu. Umshiyelo wena osepasini. Wabomvula umlomo wadla. Manje wathatha into ethule ubese uthayile. Ukhona umzalwane esokweni. Uyabona ipasi lakho lithule lathi. Kodwa liwe. Yebo. Uyangizwa baba. Le idea yakhe njani? Ayikho ayiphuza. Kodwa uwe. Ungahlanganisa idea yakho nawe. Uyabona la ihlangana khona nisekhona. Bese nihlanganiswa ukuthi ukhona lapho ne. Bese yaveza ukuthi uye. Uthi khona indle cha. Ngakho abantu abahlangana noSathane.
bakhulume nawe ukuthi ungakudli niyamizwa ukuthi ungakwenza njani angeke ngikhulume lokho kubili wabona makubalula utshwala kubalulwa ini ukuthi utshwala ungaphuzi isizathu uwe uJehova wathi abayeke utshwala ngoba kune mistake oyenza musuda niyamizwa wathi lento ayikho kahle ningayenzi njani lento nilalele mhlawumbe ngathi awuzwa awufundi weSodus 32 ngifuna ukuvezela isizathu sikatshwala Exodus. Qala kuwani ngamaba umfunda Exodus 32. yebo Ithole legolide. 1 Abantu sebebona ukuthi uMose ulibele ukwehla entabeni. Abantu babuthana kuAaron bathi kuye vuka usenze lonkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu. Ngokuba uMose lowo umuntu owasikhuphula ezweni laseGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini. ya uAaron wayesethi kubo khumulani amacici egolide asezindlebeni zawomngeno nakweza madodana enu nakweza madodakazi enu yebo niwalethe kimi bonke abantu bakhumula amacici egolide asezindlebeni zabo bawayisa kuAaron wawamukele ezandleni zabo wawabumba ngengwembe wawenza abayithole elibunjiweyo yebo bathi namba onkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphula ezweni laseGibhithe. Aaron wakubona wakha ialtare phambi kwalo uAaroni wamemezela wathi kusasa kuza kuba khona umkhosi kaJehova. Bavuke kuseni nakusasa banikela ngeminikelo yokushiswa baletha iminikelo yokuthula abantu bahlala phansi babadle baphuze bavuka ukuyodlala. uyasizwa Sebaphuzi sebavuke beze njani manje ngeke ayimele ke leyo nto nje mase kudaliwe nonke nizodlala ukhona ube bayagida nje kwendalo ngisuba nivuke kuseni umuntu washama glass na 4-5 kuba baningi abagidayo manje wayesethi uJehova mayelele ngiqonde lapho ukuthi utshwala kunezizathu ngafunde enginingi sokuthi indaba yokudlala umusudali windala niyangizwa ushintsha uNkulunkulu omkhonzayo ubona ugodo uthi uNkulunkulu awusenza udakile nabo laba babona nje ithole lenziwe ngamacici hayi ngoba ethanda abadakiwe uma uyifunda le ndaba uthiwa ngendlela ababegida ngayo uthuli kwase ngathi zinkomo lubheke phezulu vele umuntu mesedakiwe akaboni noma wena udakiwe Unenkinga. Nizwe kunjani Akaboni. noma enjani Wena udakiwe. udakiwe vele nilale kunjani Utshwala. udakwe utshwala ngaleso zathu wathi uJehova yimele ngeke silume nje endlini yami Yeah. labantu ebafike ndawo bedakiwe khona ungafika nini kule yakhe ethomba nomuntu udakiwe fa ngiyabuza nangumngane wakudakiwe uyaletha basamba yowa ngenhloko uyulu umthwale akusinto utasamba uthi ayohlala udakiwe manje uJehova uhlelekile angeke ayimele lento bayangizwa Amen.
ukuthi ngihambe nabantu abanje. Bakhona abazali. Amen. Uningi singaxoxa ngotshwala. Kodwa lokho esikhuluma ngakho ile ndaba ukuthi lo wesifazane wayehlupheke ngobuningi. Hawu Nkosi. Engasizakalanga ngalutho. Bakhona abazalwane. Akukho kwamsiza. Wayesezwa ngoJesu. Hallelujah. Ayigumezwa ngoJesu. Wafisa ukwazi ukuthi lo muntu ngizomthola kanjani. Wahlala ebeka indlebe. Wahlala ebeka indlebe. Wabona abafana bedlula benkomo lapha. Wathi siyabathi hayi siya ngapha sizwe noJesu uthi uyoqhamuka ngapha. Nathi sifuna ukumbona. Wathi lo mama angisafuni nokuzwa nje ukuthi ngiqobani kwenzakalani sengiyaphuma ngisho. Wathi angisayibava ngisaya kade ngigeza ngisizakalana. Bayangizwa bazali. Ngoba nawe ngeke uthi sekufikile ubika ulusawulungisa inkomo. Awulakhi inkomo ubhekana noJesu. Bayezwa bazalwane. Ngeke ulibale yinto ekwenza nsuku. Unjalo. Waphuma lo mama. Oh Jesus. Umethi nangu uJesu ukuthula esixukwini. Kodwa manje ngoba lo muntu ngiyamfuna. Ngifuna ukubonela imithetho. Oh hallelujah. Number 2, akuvunyelwe kwaIsrayeli ukuthi owesifazane maye kulesimo asondele kubantu besilisa. Kuyazwakala bazali. Wathi into engizoyenza ngizovala umlomo. Angizokwenza ngizovala umlomo. Kodwa ngifuna uJesu. Hey, lo mama ngazi lamandla wathatha. Ukhona igora zamadoda la. Kodwa ngibuka ihlombe lakhe. Wathi Jesus. basale babuzana bathi lo muntu uyagula yini? Cha, ngiguli ngifuna uJesu. Kunezinye izinto eziphokayo abayikhulumayo abantu bayeke ngifuna uJesu. Amen. Eyaphusha lesisi. Yaphusha. Hallelujah. Waphusha. Wes uJesu ukhona umuntu omfunayo. Umfunela ukumthi. Wabamba inyama. If I can touch. Jesu uhlelekile. Jesu awusasheshina. Ababoni boneni uyazi. Khona omfunela ukumthi. Yabona baningi abantu emhlabeni. Kodwa usimakade uyabanaka. Abamfunela ukuthi bamenzeni. Hallelujah. Phusha mama. Thank you, Jesus. Phusha mama. Thank you, Jesus. Wathi mayesemsondela. Yes. Wathi namhlanje kuyenzeka. Vele wathi ngiyawa. Hey Nkosi. Yabona into engizoyenza ngiyowa. Phambi kwakhe. Wathi maye owayedonsa nesandla neingubo zakhe. Wathi phakathi. Hallelujah. Wathi gulu ukuthi uphansi umama. Wavuka wathi sengimbambile. Udala ngini. Kodwa namhla ulwamanqaqa. Hey Jesu. Ngoba makuhambamba ka Hey Jesu. amandla azwakala kuwe. Ukuthi khona kwenzekile. Yebo. Uyabona ukuthandaze kahle nje. Ungenagugu ungenalutho. Uzwa kuwe. Uthi khona into eyenzekile la. Ithandazile noma ngayiphethe. Kodwa khona into eyenzekile. Jesus. Wow, uJesu. Jesus, my God. Akami ngoba ethanda. Hallelujah. Hayi ngoba engaboni. Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Jesus. Yes. Mighty Jesus. bakhona basi Hallelujah. hayi ngobe ngabo Yeah. wathi ukhona ongithintile Hallelujah. funda khona njani bazalwane masingakhonzi kade asizukumthinta Hey. masingadumise kade asizukumthinta simele ukwenza konke kade siyamthinta into efuneka ukuthi simenze njani Jesus. funda la uzwe la Hey, Jesus. Hallelujah. funda Okay. Wanqamuka okay. Uma ngathinta nje izingubo zakhe ngizakusindiswa. Yebo. Wanqamuka basinyana umthombo. lalela kahle angithi uyamuzwa ukuthi uthi mange ngathini ngizosi akasena ndaba nalo mthombo mange ngafika kuye ngiyasindiswa Hallelujah. funda Wanqamuka basinyana umthombo wegazi lakhe. Wezwa emzimbeni ukuthi uphulukile enhluphekweni yakhe. lalela wenze njani Wezwa emzimbeni. emzimbeni kaba yabona manithintene kahle uzwakala kubani uzwakale kuye uthi labantu bathintene Jesus. funda Wanele ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi amandla aphumile kuye. awu Waphendukela esixukwini. Wathi ngubani othinta ingubo zami na? oh Hallelujah. Ayi athanizwa Hallelujah. uJesu uphendukela kubi esixukwini. ufuna ukubuka lo solo hayi ngobe ngambona ophambili kodwa ushumayela ngaye kulaba hamba uthi ngihamba nabantu abazange bangithinta aningizwa abakangenzi njani bajabulela ukwenze njani kade abakaze bangenze njani Thinta ba. yinto ekhona nanini bazalwane abantu bajabulela ukugqoka kahle bahambisane noJesu kanti uJesu uyathintwa uyabona uma umthinte kahle uzwakala empilweni kabantu awuyishiya izinto ngoba uthanda awuyishiya izinto zonke ngoba kumnandi isizathu uthintene nobani bayezwa abazalwane phendukela esixukwini ubani omthintileyo waphendula ungaphambili uthini uPeter hamba naye akakamthinti ukhethiwe waba umpostoli kodwa akakabi njani uzobe namhlanje baningi abanye babizwa ngawonke amajazi kodwa uJesu abakamenzi njani bakhona abazalwane khona bodokotela nobani kodwa inkinga bakamthinti bani shu funda Ngubani othinta izingubo zami na? one Bafundi bakhe bathi kuyabona isixuku sicindezela. nakho Usuthi ngubani okuthintileyo na? ngifuna uzwa amazwi umuntu akavumi Hayi. masingacela ukuthi inkosi awusizele abangakaze bathintane nawe Nkosi. abantu bangahlala phansi bathi umfundisi uyasehluleka kanti indlela le yokuqhubeka ekholweni kufanele uthintane bakhona mase Hayi. nilalela Amen. yabona mase nithintene kuningi okukwenzeka empilweni kaBaba uhamba kancane Hallelujah. uthi sengihlukene
Shout hallelujah. Hey, where's usolenda buthayi khona umthile endulo uPeter waJesu ungadlali ngathi uyabona isibusi kangakanani suthi khona umthile kunina abantu bekudla nathi sikudla bayisolenda manje yini usuzokhuluma kanje ngoba imani yakho ukuyibheka khuluma ini ikanona ikhomba khona ukuthi angizame ngithintana uyabona kungavusa lo mama angakutshela kahle ukuthi kwaphela konke kimi ngenxa ukuthi ngithintene nobani inhlupheko ngiyizwile iphuma ukhona u-amen esona inhlupheko ngiyenze njani bayingcosana bawubelezile ngithi bayingcosana bawukwenze njani awufunde wakalaza ukuba mbone wenzile lokho khona wesifazane sabethuthumela azokwenzekile kuye weza wasiphonsa phansi phambi kwakhe wamtshela iqiniso lonke lo mama unesibindi sento eyenzeke kubani kuye Nkosi ngizwe ngani lo mama wazi into eyenzeke kubani umuntu oneqiniso lento eyenzeke kubani kuye lento Jesus Hallelujah Hallelujah Thank you Jesus namanye amazwi la sithola uhlobo lwabantu abangekho right nabakhuluma ukuphambene ngoba ikhona into engenzekayo yabona iyahlupha le uyithole njalo ukhuluma into ephambene inkinga khona ongenzekana usahambisana naye
Makhona ukuhambisana naye akakunqeni. Uyokujabulela nje uJesu ukuhambisana. Jesu. Ninjani? Hayi siyaphila. Okay, asambeni. Siyahamba naye. Indaba iyozonakala uma senisenathi uyezwakala. Yena kanankinga wena osukhuluma iqiniso lonke. Ngoba manje sekufike lapha khona kufanele wazi ukuthi impilo yami ayisekho ekuhambisaneni na. inkinga yami sekuthi ngithintane sengoba umuntu weqiniso. Isethintane. Bakhona bazali. Haleluya. Uyabona umhlaba wonakele. Jesu. Isizathu abantu abathintana baneyikhundla abantu. Banani? Bayahlonishwa. Unjalo. Uthose. Unjalo. Dr. Minister Sorenso. Yeah. Bayahambisana noJesu. Mhlaba thintana. Ubona ngesizathu. Sokuthi ushiya inhlangano. Aphume nobaba. Athi ngiyayithanda inhlangano yami kodwa ngeke ngiphile kanje. Yeah. Bamzonde bamxoshe enhlanganweni. Yeah. Bathi wena ngathi khona usunakho. Yeah. Wena usewena vela kaseyizi. Khona umuntu othintane. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kade ngisho nje le ndaba namhlanje kungathi i-ambassador yase-South Africa ngithi Amen. yayangcwatshwa le ngakithi emakhaya embonani yangcwatshwa khuluma khona umongameli Yes. lokhu kugigiyela okuthiwa noma ungaqonda kanti ukuthi ufe kanjani cha uyibulele angithi iqiniso lithi unjani ungabuza unjani kodwa ngoba kukho ukuhluphayo ufuna ukuya empilweni ugibele indiza Imlande emnyango ba. uma ufuna into awuceli uthinte ibhathini wena awuthethi macala Azikho. uyokuthi ngifuna amanzi abandayo ngifuna ikhokhe ebandayo ngikele ubanda kakhulu aninginikezela inyama yenyoni banejob ukuthi bayifuna inyoni baze bayithole ayikho into emhlupha kodwa ngenxa yokuthi kukhona lapha kade angakathinteki utshema kuvela kuthiwa naye lo asibhekeni kuleli phakethe elingemuva ukhona wakufaka khona sikuthunini isandla sangena wavele wathi sengiphakeme kangaka aziwa amazwe omhlaba wonke uyazi into elula wona ngizokwenza ongajwayeleki bona nje wabona ukuthi mangithi number 10 1 2 3 4 5 6 7 ngosuka ngigejana angeke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 20 22 mangithi isibindi lelo yamani ngathintananga usathane uyalahla wabona esathatha faka akashongo lutho usathane kodwa mase kufanele kwaze athi usathane ngishongo ukuthi ikhonza khaliswe ubaba wakhe ethi kodwa ngane yami sungazovadlazeke kanje cha isizathu
sisekutheni akekho thintane iyahlupha lento ungazange uthintane nayo. Uyifake inkingeni eziningi. Uyabona nje masingakhuluma kahle inyani. Onke lamacala esinawo. Asinawo ngoba nakho sibabe engqondweni. Fondile wenza konke kodwa uthi anizange nithini. Akunakuqhumana. Wethu usokhulumisa usungena wafika la. Okay. Izandla zaboshwa ngemuva. Ngikhipheni udaka lungene emlonyeni. Akusaphumeki. Ukhona ongakuthintana. Lo mama esezwile. Awesezwile. Sesiyathanda. Oh hallelujah. Eyesezwile. Oh Jesus. Wanede wezwa. Hey, Nkosi. Hey. Bathi naphumile enhluphekweni. Namhla ngiphumile enhluphekweni. Lamemeza izulu. Lathi ubani ongithintileyo. Sure. Waqhamuka uPhithe ephikisa. Hey, Jesus. Wathi Jesu awuboni na? Uthi abantu bangaka? Wathi Jesus. Jesu ubani ongithintileyo. Uyazi namhlanje asibheke inhlupheko nezinyembezi nosizi nalo lonke sinalo ukuthi uma ngaba nesibindi Oh hallelujah. sokuthi Jesu namhlanje ufuna ukuthintana nawe. Hallelujah. Namhlanje uyangithinta nami ukuthi Jesus. abantu basomangala bangaze ngo-11 nginje kodwa mase ngithintene nawe Oh hallelujah. kuningi okuzokwenzeka. Kodwa kwenzeka. Ngoba uthintene naye. Funda sithandazi. Funda sithandazi. Waqalaza kuba mbono wenzile lokho. Uyabona uyaqalaza. Ufuna umuntu ozobheka ukuthi ubani ongithintayo. Nakuleli tent unjani bazana? Jesu yaqalaza. Bakhona bazana. Hey, Nkosi. Ufuna onenhliziyo ozokumthinta ngeqiniso. Oh yes. Balalela bazana. Amen. Ngisho namanje uJesu njani? Yaqalaza. Udinga umuntu ozomthinta. Wena ke usayithinta indaba uzothinta inhliziyo yakhe nayo uthinte yakhe. Uthintana inhliziyo namhlanje. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Shout hallelujah. Funda. Khona wasifazane sabethuthumela azokwenzekile kuye. Weza wasiphonsa phansi phambi kwakhe. Yebo. Wamtshela iqiniso lonke. Osiyana. Wayesethi kuye ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Bani Ndodakazi, ukwenze njani? ukukholwa kwakho Ukwenze njani? kukusindisile. Welulile izandla la uJesu. Yilo sizo thinta uJesu. Ukukholwa. Umthinta ngani? Wena ungasala kanjani kulesikhathi? Uthi kunzima kanje, uthi angisafune nokubekwa kwezandla. Ngiza kuye ngokukholwa. Hallelujah. Hey bazalwane simthinta ngokukholwa. Shout hallelujah. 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 Ngesonto lango-3 ayekho insizwa izofakaza. Yeza lapho ithe hasha. Yabona uma ufanele isheshithi. Shesha manje ngiyashesha. Phela uma uphuzile awukwazi ukushesha ukuthi. Kufanele ubambise isizotha. Uma ungazama ukushesha uzoyiwisa.
wathi into engizwe ayibona kumama. Ngicela ukuthi uNkulunkulu akhamisise usebenza. Angase ngithi mina angimiyeke ngambuzi lento ukuthi uphuzeleni uzephuzile waphatha ukukhola. Hayi bafethu. Hayi bafethu. Waphatha ukukhola. Wathi noma ngidakile kodwa ngiyakhola. Ukukhola kwakhe-ke Wazimelela bomama la. Wazi wamalami ukukhumbula kahle. Wazimelela ngalomuntu naye ezobekwa izandla. Avela bona ukukholwa kwalomuntu eta. Athi baba msizi. Nangeza. Dlula ubona ukuthinta kwakhe. Uyabuya ngesonto ukuthi ngiyeke notshwala. Kodwa umsebenzi kade ngacabanga. Kade fakazana. Amen. Ade phethe 400 rand. Wathi angaholi ngithathe kumama oyempesheni. Ngizohola ngizoqala kule nyanga. Siyama. Bangiqasha ngo20,000. Hayi Jesus. Ngiyabizwa. Bamregister. Manje sengiyayibheka ukuthi baningi abangivimba. Ngithi ngizala. Afike jona ngabafowethu bathi uyaphi udakunje. Kodwa wathi ngoba nginokukholwa. Loyabanginika lo uNkulunkulu wakhe ngizosebenza. Yes, noma ngabe usukwenzeke kaningi empilweni kabani. Loyababa lo nokunikeza esinye isifundo. Uningi ukuvimba unisekhona. Uthi ngenxa yalokhu nalokhu ngeke kwenzeke. Hallelujah. Emva kweminyaka e12. Oh Jesus. UJesu ibali iminyaka. Akabali nesimo bhekane. Uma sefikile. Bakhona abazalwane. Uma sefikile. Jesus. Hallelujah. Ayifika ngokukholwa. Yes. Kwenze kungasana kwenze. Yes. Akagcinanga lo mama. Ukuthi nayi indaba eyenzekile. Waqhubeka uJesu. Lo mama esephilile. Yes. Ungakhohlwa nendoda yamadimoni iphilile. Yes. Emva kweminyaka engabalwa. Yes. Usiyaqhubeka uyakwajayile. Yebo phela. Indodana yakho, indodakazi yakhona iyagula. Yep. Sekufika umbiko ukuthi nayifile. Yep. Wathi wangabe usamhlupha umfundisi ngoba indodakazi yakhe injani. Uthi uJesu thula uma. Bayeka bakhuluma. Asiyendli. Yes. Uma sekufike mina okufile kuyaphila. Hallelujah. Bayangizwa abazalwane. Hallelujah. Yonke lento ebizwa ngokufa. Kodwa makuke bafika yena. Yena kuphila konke. Hallelujah. Bakhona abazalwane. Sikholwa ovuso kungekho kube khona. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mandula. Hallelujah. Bangihlekisa laba kaJayeli. Bathi babembona baphuzile abanye. Bayiginqa phansi. Barola phansi abanye bamemeza bafa. Bamemeza bayihlisa phansi. Wathi uJesu yeka bamemeza. Woza kimi. Uphunina wengane. Weza umama. Uyakhala. Selamboza ngitshela ukuthi susitshela. Mase kufike mina kufika ukuphila. Bakhona bese. Bathi mama wengane baba wengane ngene. Ngina Peter ngoba nizokhuluma salani naye. Wangena nabo ababili waba ngowesithathu.
wafuthi intombazane vuka. Akazange akhulume intombazane esenjalo. Umsebenzi wabo ukuthi entweni efilathini. Bakhona abazali. NakuLazaro wathi uLazaro wenzenjani? Namhlanje ngasho ukuthi lezi zinto ezifile namhlanje senzenjani. Ungenzeka kufuna umsebenzi wakho. Ungenzeka kufithemba lapho. Ungenzeka sekufe nokukholwa kwakho. Wawunamandla kwafa. Sekuhamba isidumbu nje. Kodwa masingaya kuye nawe. Kodwa masisondela kuzongena wena mawufika uyikhomba ukuthi into zami ifile. Mawuwathintana naye siyavuka. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Wena bengikhuluma ngayo. Baningi la abafelwa izinto eziningi ezinye ngeke simemezela. Kodwa uyayazi into yakhe efile. Nawe uJesu uzoyivusa. Akadingi into eningi. Uthi umuntu uze kuzothintana naye. Bakhona abazalwane. Thintana naye ngokukholwa. Ngoba bafika kuye kufe yonke into bayaphila. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Suhlebe ngabantu ngomsebenzi wakho uthanda kanje. Wafa. Walalela abantu ukuthi bathini. Uhlekwa ngabantu ngakho kwabona. Abanye bafelwa ibusiness. In the name of Jesus. Abanye bafa base bafelwa na indumiso yabo. In the name of Jesus. Hallelujah. Namhlinto zakho ziyavuka. Ngegama likaJesu. Ziyavuka. Ngegama likaJesu. NamuJesu ezophilisa abantu. Ngegama likaJesu. NamuJesu ezophilisa impilo. Ngegama likaJesu. NamuJesu ezophilisa In the ithemba. name of Jesus. NamuJesu efikile. In the name of Jesus. Akakubuza isibongo ukuthi uzalwa ngubani. Vela kuphilisa. Hallelujah. Hawu Nkosi silekelele. Hallelujah. Nanti bandla la. Nanti bandla la. Ngegama likaJesu. Nanti bandla la. Usibeka bandla lakho. Uyabona. Uyabona. Usibeki bandla lakho.
bakufile vele. Sithi sonke sithi Baba ngiyabonga. Namhlanje nini bengazi ukuthi emva kokufelwa kwami ngomhla ka-12 ngizothintana nawe kuvuka. Impilo yami iyavuka namhlanje, uthando lwami luyavuka, zonke izinto ekade yifile ziyavuka, amandla yami ayavuka, ngegama likaJesu ayavuka. Kuningi ekade sekungehlula ngaze ngakhomba uSathane kathi mina ngifele, kodwa Nkosi namhla ngiyabonga ukuthi namhlanje ngivusela ukuphila kwami. Thandazo wami uyavuka, khoza kwami kuyavuka, kudla kwami izwi kuyavuka, uthando lwami luyavuka. Abazalwane ngobabuka ngothando lwakho, nabanye kade nasabakhulumisi, kusukela namhlanje yabakhulumisa. Ngilahla inzondo ngoba konke kwami kuvukile ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba umntana uzosithandazela.